Ngiyanibingelela webahlali. Hawu hey. Qiniso makuthiwa imali ngeke izikuthenge konke. Hawu. U-Andile usekuphinde waphinda futhi lo kadume ngakho. Ahamba wayokwenza le ePitoli. Usevele wazokwenza lana ke manje ekhaya. Emva kokuba ehlukumeza uma wengane zakhe. U-Andile ube la eDurban kwaMax. Ethi uyozijuquza khona. Lapho lefike wathi methi phela uyangena nengoma adume ngayo leyo phela kamakhwapheni. Hey, abantu ukuthi abaphume babaleke. Akekho nje oke waba nendaba naye. Waphinda leso esenzeka entabeni koPitoli. Abantu bavele bamjamela nje. Mina ngiyayisola le ndaba isiya nangokuthi uyahlukumeza abantu besifazane kanti manje bavele bamnyanyeke bathule bayibukele lento ayenzayo methi uthi uyajabulisa. Awaphuma kanjani ojabulisa abanye abantu ekubeni kunomuntu wesifazane omhlukumezayo? Kunzima kona phela ukuthi uthi wenza into ngoba uyithanda. Hayi, kungahlangani. Asazi ukuthi sothi kubambephi. Khona kodwa la kubambe khona ngoba phela yena uyazama ukuthi ingoma yakhe ayenze ngendlela. Kodwa hayi kuvele kuba nhlangazimuka nomoya. Angazi ukuthi konakelephi. Hayi bahlali nani ningaphawula nje ngokwenu ukuthi nibona ukuthi ikuphi le ndaba. Mina kodwa ngibona ukuthi mhlambe ihambelana nokuthi uhlukumeza uma umntwana mhlambe yiyo le ndaba ohlukumeza uDJ Sithelo Shozi. Mhlambe yikoke manje ziyambuyela naye methi uthi uyafika eningini labantu. Hayi vele kube muncu kube nje yawena angajabulele vele abantu bemnyanya. Yini lokuthi umuntu akhohlwe ukuthi usebenzele endaweni lapho eya ebantwini abaningi adinga khona isupport abantu abaningi kodwa futhi manje phinde ezozohlukumeza omunye umuntu wesifazana ahleli naye endlini. Ukwenza kanjalo ukuhlukumeza omunye umuntu osendlini ekubeni uzophinda uyodinga usizo umphakathi ngaphandle wena vele indaba ezimbi kangaka ngawo ukuthi uyahlukumeza uhlukumeza ingane yomuntu izelwe nayo lengane. Hayi singakhulumi kakhulu bahlali kungaze kuthiwe sathi kodwa into mayiphika iyakuphika. Asazi ukuthi sothi konakelephi ngokuyazama impela uyayiforce into yakhona kodwa hayi kunhlangazimuka nomoya. Kungenzeka ukuthi indaba ike emuva le mhlawumbe indaba ingokuhlukumeza uma umntwana uSithelo Shozi. Ngiyayisola mina ukuthi ihamba lapho le ndaba lo ungathi usathi ujabulisa abantu uyazama ukubafaka eshunini naye abantu baphampalaza babheka lena uyabona ngithi kunhlangazimuka nomoya. Nkosi kwaze kwanzima eSouth Africa. Ayike ngicela ukuthi nginishiye ungaze ngindlela ithuba elide. Ngizocela nje ukuba ningisubscribele, ni-like, ningifollowe ukuze ngiphindile nginihlisela zona nje zishisa zinohlonze kanjena nje bavele ziyashisa izindaba ezila ku-internet.